Ngicela ukuma ngalaba futhi ngoba undaba ezitha ngifuna ayiqophe le nkulumo engizoyithula. Ayizukuveza muntu, izoveza mina kuphela. Ukuze ngelinye ilanga bangabe sewuhamba uyothi uMabongi noma umfana wakwaZulu uthe ngoba njengoba esho nje ubaba Memela kuningi ubuxoki, maningi futhi amaxoki akhona la emphakathini. Mina ngumabongi ngingwakwaZulu la ekhoneni, umfana wakwaZulu anginamuzi la, ngigada ubaba la, angibaleke. Ngisebenza njengothisha eBluff, ngisebenza ePhalamende KwaZulu Natal, phinde ngibe yingxenye yalento okuthiwa i-March and March engicabanga ukuthi abaningi bayayazi. Angizokunkanta-ke bafowethu ngishonele nale nale ngoba ngiyazi ukuthi ubizo lini lo mhlangano. Lo mhlangano ubizolwe ukuthi cause nginenhlanhla ngoba bafikile kumina obhuti abancane bezocela ukuthi kube nomhlangano kanti vele insizwa zendawo namadoda bekusazobiza lo mhlangano ngalo lolu suku. Nansi into ebizolwe umhlangano bafowethu, ukukhuluma indaba yesitolo lesesilaphaya, isitolo sikaJona. Sona kuphela angicacise, sokhuluma indaba yesitolo sikaJona, hayi amanye ama-foreigners, hayi enye. Ngizokucacisa ukuthi ngobani. Sokhuluma nje ngesitolo sikaJona. Kungani sokhuluma ngesitolo sikaJona? Emasontweni amane uma ngaphazami noma amahlanu kade ngiphesheya. Ngithe uma ngifika la endaweni la eSouth Africa, ngafike ngangena khaxa kwiposition yami ye-March and March. Ngasebenza khona. Bebevele bengilindile ngoba sashiya siyakhe ngalo yanyaka i-March and March. Kwasho ukuthi ilokhu ikhula kancane. Uma ngifika la kulamasonto amahlanu adlule, ngayicelela mina ngoba ngiyabaza abaholi bendawo. Ngayicelela mina ukuthi ngicela abafowethu ukubiza izinhlaka ngeinhlaka ukuze ngizokwazi ukufundisa ngokwenzakalayo ngokwe-March and March, ngenxa yokuthi i-March and March yenza ekwenzayo emphakathini yethu. Hloso yami bekukufundisa. Ngacela i-CPF yonke iphelele ngafundisa. Bebekhona obabukhwela bonke bebekhona ngafundisa. Ngacela amadoda endawo ngolwesithathu sahlangana ngale eMacrossing, afika agcwala athi ngafundisa, ngifundisa nge-March and March. Ngeke ngifundise-ke namhlanje ngoba kulate, njengoba ngimelana nje khona abafowethu okuthiwa aba-washers bam abagade iy'tolo zama-foreigner enzini bangicelile ukungibona ngo-past 6. Anginaso isikhathi esiningi, mhlawumbe lo mhlangano uzokushiya phakathi, ngizokushiya nje ngihambe ngokabona bala bathe bangilindile bebecela u-6, ngathi mina cha awuthi ugudle kube ngu-past 6. So-ke washers bam bakhona la abagade zonke iy'tolo zama-foreigner. Thina-ke siyi-March and March asiwuthathi udoti futhi asisabi muntu. Funa nje ukuthi kucace lokho. Njengamanje-ke kodwa sithathe sibeke eceleni i-March and March ayikakasebenzi i-Chatsworth. Izosebenza sa-apply-elile emaphoyiseni naka-Home Affairs nakwa-Metro ukuthi siyilethe i-March and March la i-Chatsworth. Izolethwa yimi. Bangabuzwa nje kuthiwa khona into okuthiwa yi-March and March isiyenze something, ufuna ukubuza something, uze kumina mangikhona. Uze nje kumina noma ungifonele, bantu banayo inamba yami. Mangabe ukuthi nje kunento eyenzeke egameni le-March and March, sibeke eceleni-ke bese ngikhuluma ngesitolo lesi engithi sokhuluma ngaso. Ngithole i-phone call from ubaba uMalimela, ngibuya phesheya. Athi ubaba uMalimela, Mabongi, lekelela kune-foreign laphaya. Ngiyezwa kuthiwa lapho kwi-March and March nithi uhulumeni akasicharge 10,000 mangabe sifuya ama-foreign. Ngathi mina baba uMalimela sikhule ndawonye mfowethu. So ngo-2012 ngifika la, ngiyakwazi ngizozama ukuthi ngilekelele ngokwemthetho. Bhala incwadi usho ukuthi i-foreigner lixakile, ngibuye lapha phesheya ngitshela uMalimela. Ngamziba emva kwalokho. Phinde wafona futhi mhlambe insuku eziwu4 ezedlule wathi hayibo ngiyesaba
ngisaba ukuthi ngizoboshwa, ngisaba ukuthi ngizokhokhiswa imali anginayo. Ngenelelani bafowethu, ningilekelele ningikhiphele i-foreigner ligoloze emzini wami. Ngithi mina Malimela ngikutshelile last week ukuthi bhala incwadi, nikeze ikomiti, unikeze iphoyisa, unikeze mina bese siyangenelela. Bengingazi mina ukuthi uMalimela ngaphambi kokuthi atshele mina ubese ekhulumile noBabushisa Mpama nekomiti, walitshela ukuthi ubaba Malimela etshela ikomiti ukuthi akasalidingi i-foreigner leli lapha yakhe endaweni yakhe. So mina ngiyafika nje ngizomtshela ngithi ngempela baba Malimela uzolimala mangabe ukuthi usagcina ama-foreigner ngoba uhulumeni namaphoyisa kuyabona. So ke kuthe kusenjalo asend iVN ikhona la efonini. Namanje nje kade ngisuka ngale emhlanje. Kade send iVN namanje baba Malimela sizoyidlala mangabe ukuthi khona mhlawumbe ongabazalwe. Ubeqala ungikhulumisa ngoWhatsApp. Njalo uhlale ngifonela nami ngimfonela. Beqala ukuthi akhulume ngoWhatsApp namhlanje. Ngizodlala iVN mangabe khona ufuna ukuzwa. Uyasho uthi mabonke mfowethu, ngizwile kuthiwa nihlangene nizinsizwa nalivalisa i-foreigner. Oshani i-foreigner emzini wami ngisalidingi. Sila ke sibe nomhlangano la, angazi noma bekulwesine yini bafowethu noma kodwa ebusuku lwesihlanu. Sibile nomhlangano ba kunezinye izinto ezidinga insizwa, kunezinye izinto ezidinga umphakathi. Hlanganile sizinsizwa sibize yonke insizwa khona la ePoint. Ongawutholanga umyalelo. Mina ngifisa ukuthi ngithi ngiyabaxolisela abebebize lowo mhlangano. Nathi ke sivale ngokuthi noma sinqume ngokuthi sizinsizwa la ePoint. I-foreigner vale akunqumanga njalo iMarshall Mash. Nikhumbule ukuthi iMarshall Mash iyeza. iMarshall Mash uma isifikile ngeke livalise i-foreigner, ngeke lokhu lincenga. Kofika amaphoyisa afika aqoqa impahla, aqoqa yonke ithathathi i-foreign uhambe nakho. iMarshall Mash uma isifikile engithi izofika next week. The moment nje amaphoyisa eyiphasisa. Okwamanje siyakhuluma ngeinsizwa zomphakathi nomphakathi. Insizwa ayithalo ayivalwe ishop sithoma suka sahamba safika sayivala ishop. Savumelana ngokuthi socela amaphoyisa ukuthi afike bangabe senizoqoqa impahla zalo i-foreigner ukuze engantshontshwa isho neyodwa, isho nobanana noma ne-orange. Kwaphela kanjalo. So njengamanje bafowethu mina ngithi sizokwethula ukuthi sibe nomhlangano ngoLwesihlanu ebusuku sizinsizwa. Savumelana futhi ukuthi sobiza umphakathi siwazise ukuthi sinenkinga oyedwa wethu singamadoda la endaweni. Uvelelwe isimanga sokuthi kune-foreigner elisuke le Somalia noma e-Ethiopia ligoloze emzini wakhe. So uma ngabe ukuthi ke njengami nje ekhaya uzoyangena babungudla, uzongena ekhaya uzohlala noma ngingasakwamukeli, angikwazi ungayibizi insizwa noma ngingayithumeli induku ebandla. Ngithi ake ningilekelele nangu babungudla uhleli endlini yami enangisamdingi. Kungakho ke sibe nomhlangano ngoLwesihlanu ebusuku. Sase sisho ukuthi ayisodlulisela emphakathini. Khuluma mina ngiyazi ukuthi nizosuka la lonke nithe umfana kaZulu uthe ngoba ubuxoki bukhona. Njengoba khuluma mina ngikhuluma ngoba mhlambe nginezwi likathisha. Bangicelile abafowethu abanye abekho labasesemsebenzini. Bona bangicelile ukuthi ngudlulise lo myalelo. Makhona ngushiyayo bazongena nabo begcwalise. But into ebalekile ukuthi lilodwa iphuzu yileli. Azongena amanye bangabe ngena. Kodwa nje yileli elithi ubaba Malimela uvelelwe indaba lapha ya. I-foreigner lihlele emzini wakhe akasathandi. Usethumele kaninganyana ukuthi alimshiye. So ke asikwazi ukuthi mangabe ukhala sikhona emphakathini singeze ukuzolekelela. Uma ekhona lo munye la wena othi nayo ufishwa yi-foreigner lihleli ngenkani emzini wakhe. Sikhona sizinsizwa sizoba nesigungu sibone ukuthi simisa kanjani sihambe soxazulula. Noma yike akukho la singezofika khona. Ngifisa ukuthi ke bafowethu sikwazi ukuhlukanisa. Asihleli la ngeMarshall Mash. Ngisazonibiza mina. Mangabe seqala iMarshall Mash eChatsworth. Nginichazela ukuthi iMarshall Mash isebenza kanjani, izokwenzani. Ehlalisela inkinga kaBaba Malimela. Ngicela ukuma kulokho bafowethu nonke ngoba benikhona abanye benu nabanye bizayo. Uma khona engushiye kuleli phuzu nje. Sihlale kulona ni add bafowethu. Mangabe niqeda uku-add sithathe imibuzo noma sithathe okunye futhi abanye bafisa ukuthi bethelekele ngaphezulu.
Ngiyabonga. Ngenzakwathi-ke lana-ke okufika-ke kubikwa ukuthi-ke wafika ezoqasha endaweni yomuntu ukuthi-ke adayise noma athengise, kodwa umnikazi wendlu uma esethi akaphume uyanqaba. Mina nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe ukuthi-ke lokhu kungabe kuhle noma kubi. Mina nawe ngenzakwathi siphinde sihlangane nakwividiyo elandela. Danko, sikuphathele ezishisayo. Hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukuchofa subscribe button kule channel yethu.